Indaba ze-1 KZN TV zifunda ukuphila nokacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonani. Sinibingelele ke namuhla kuhlelo olukhethekile lapho sibheka khona nje inkinga zikagesi namanzi kumkhandlu weTheku. Ukwebiwa noma untshontsho kukagesi kuyiphehli zamanzi okuthiwa kwenziwa ngabahlali basemjondolo eThekwini sekuphazamisa uhlelo lokuphehlwa kwamanzi osakuvele ukuthi ikhona okuba imbangela yokuvalwa kwamabhishi eThekwini ngenxa yokuthi kwangena indle okanye itshe lentaba olwandle. Lokhu kuvele ngesikhathi iminyango yahlukene lo masipala kade ehambele Zikagesi eThekwini ngaphansi ka-Ward 34 ngenhloso kuyothula ngokusemthethweni usonkontileka ozofakela abantu bakule ndawo ugesi osemthethweni. Intatheli yeziko lezindaba uTebogo Sibisi ixoxisane nezinhlaka ezahlukene ezithintekayo kule nkinga osekunesikhathi eside yenzeka. Udaba lwezinkinga zamanzi eThekwini ezindaweni ezahlukene sekwenza umasipala iTheku wathatha isinqumo sokuhambela zonke iziphehli ukubheka umsuko wokuthi kuphazamiseka amanzi emphakathini. Ngonyaka odlule ungqongqoshe omnyango wezamanzi uSenzo Mchunu uke wahambela kulesi sifundazwe waze wasungula nethimba okuyilona elizogxile kubhekeni zonke izingqinamba ezibambezele nokuthi ukuthuthi kwisingqalazinda njengoba kwezinye indawo kuvela ukuthi ingqalazinda ekhona isindala. Ukuhamba kagesi nakho phambilini kwavela ukuthi kuyakuphazamisa ukusetshenziswa kwamanzi ngoba amaphampa amanzi asebenza ngogesi. Kodwa okunye okuvezwe yilo masipala ukukhathaza ngontshontsho kagesi abathi kwenziwa yilabo abakha imjondolo yabo eduze neziphehli zamanzi. Umphakathi waku-Ward 34 eZikagesi emgwaqeni obizwa ngoJohan Road nawo ungabanye abathintekayo kulokhu njengoba umnyango wakagesi kulo masipala uzowathatha isinqumo sokuthi ufakele ugesi ngokusemthethweni. Uzikhulumela lo mphakathi kade kwethula usonkontileka ozofakwa lo gesi ukhala ngezinto eziningi okubalwa ungabi naqiniso kwabaholi abathi baqasha abangani babo makuvela amathuba emisebenzi. Sengihlale 24 years la eKenville since 1993. Kuyimanje nje intuthuko ayikho, ubuholi asibazi, sihlezi sixabana sodwa siyalwa nje. Thina into esingasizakala ngayo ukuthi sithole ubuholi obuzokwazi ukuthi busingathe sibone sikwazi ukuqhubekela phambili la eKenville. Into eziningi azizazi uzenza kanjani, sibona sekwenzeka eKenville kodwa sahamalunga akhona. Uqasho osozibani abaphathi bethu baqashana bodwa. Umuntu ngeke nomsebenzi aphume kulo. Yabo nje mina ngowami umholi ngwaseThempele mina. Uyayiqasha yena. Uyayiqasha ngikhuluma ngokuthini uyayiqasha yena. Masithi siyokhuluma indaba oqasha thina. Sihleze kuthiwa siyingane egcineni khona igenge ehlala lapha. Yes. Mina ihlezi ikhala ngimina. Yes. Isho ukuthi ayisebenzi. Bano matric awuthi abanawo matric. Indaba kufika izinto la lana mase kuqashwa abantu abathanda inhliziyo zabo. Nangu agame ade ngiyagame izolo ngiyofesa. Kwenzekeni manje nje uqashwa ngama-business forum. Awana ama-business forum egcineni. Azosisiza ngani thina? Awuthi sifundile. Nami ugesi ngiyawazi. Abangiqasheke. Abantu bazokhanda ugesi la cela ukuthi bangiqasheke. Ngikhala ngokuthi sihlala la asinakiwe. Sidinga i-community hall asinalo ihholo esenzela khona ama-meeting esijimisa khona iy'ngane zikhule zisazi sport uyivikela zikwazi ukucula zikwazi uku-acta i-stage play izinto ey'njengalezo. Manje into enjengaleyo ayinakiwe nhlobo. Angiqala ukuyikhuluma lena ngangayikhuluma kuqala kwathiwa hayi siyeza nempendulo abazange bafike nempendulo. Abanye bathi bashelwa imjondolo yabo kodwa kaze kwabuyiselwa ugesi okugcina kubaphoqa ukuthi bawukokotele. Mina wami ugesi wavele washa nje. Mase ukuthi kufanele ukuthi ngibafonele bethi beze bayafika bethi angeke bekwazi bazophinde befonele laba masipala ngqo ukuthi kufika laba bagqoke izinto ezibovu. Bafike bathi mina ngeke bekwazi ukulungisa bazobuza. Lokho kwasho njalo. Kwashela abantu khona eThempele kwasha imjondolo khona. Bathi bona abakwazi ukuthi bawukhanda ugesi. Mase bewufakile kana bawuphindi kwesibili. Uyayifakela kwaphela kanjalo. Eziphendulela oyinhloko yomnyango kagesi uMaxwell Mthembu eThekwini uthi abantu ababike uma benenkinga yezigubhu. Uma abantu beshelwe izindlu lapha eThekwini izindlu zabo zishelwe kwasho ugesi kwasekusha nezindlu kwalemala nogesi. Uhlelo kamasipala luthi sicela bonke abantu abanjalo baqoqane bonke beze ngaphambili kuthina nama-ID numbers abo nama-application numbers abo sibazi bawubani bama-customers ethu labo bantu
Uhlelo koluthi ke asibakhokhisi abantu abanjalo, siyabalungisela ugesi babuyisele mahala. Angizongena ezindlini esuke zilimele, ngizongena nje kugesi kuphela mina ukuthi ngokukagesi siyawubuyisa ugesi ngoba isigubhu sikagesi sikamasipala, intambo kagesi ekamasipala. Ngakho ke makwenzela kwaphazamiseke, sisithanda ukuthi abantu bezekuthina ngaphambili sibasazise ngalokho ebese sababuyisela ke lezo intambo nezigubhu ezilimele ukuze ugesi wabukwazi ukuqhubeka. Kusenjalo naku-Ward 41 elokishini lakwaMashu nabo bakhala ngezinyokanyoka kanye nangokuvuzwa kwesidamkoko abahlisi abanukela begcina begula. Sinenkinga la kule ndawo yani idamkoko. Idamkoko njengoba sifucela ukuthi nene kube khona usizo idamkoko nemjondolo nje yala nanemalokhuzana kunogesi. Lo gesi uhamba phansi kusekuna nje ingane yakashona leshawa ugesi kungayona futhi oqala lo kuthiwa okay ukhansela mangabe efika athi hayi khona enene imizi esizokwazi khiwa njengemxhaso nje yabo lonto lo silinda kuthiwa soyisa kolindela soyisa kokhonobhe zonke lezo zinto. So manje neminye imizi ekeke siyakhiwa engathi samxhaso for kulabo abantu abawisela lokhuzana imvula. So lezo zindlu ezakhiwa kodwa manje ayinazo lokhuzana izitamkoko ezifanele idlulisa amanzi njengasama toilet. So manje okwenze esicela ukuthi silungiswe itamkoko lezi kuqala before kwenze yonke into efuna ukuthi yenziwe. Ikwazi ukuthi yenziwe idamkoko sezingoke ngeke kuthiwa maka kufika intuthuko kakhiwa imxhaso idamkoko zingakenziwa. Nanomgaqo lo osuwenziwe la umpisi road awuqediwe nawo umile la. So la phezulu kuqhuma idamkoko la kulamashawa lawa afakwayo amalokhuzana ama container ayaqhuma la kuwele yonke lento sinjoba singala ngenzansi malinethile gugula yonke lento iza ngala. So banye besicela nje ukuthi inkosami sikwazi uthola usizo ukuthi zonke izinto zikwazi ukuthi zilunge. Siyazi ukuthi nene ayilungi isikhathi. Le ndawo yena ubona la kukhona nezakhiwo ezimjondolo ukuyokubona lomunye umphakathi banenkinga njengoba namanje la kunenkinga yokuthi khona bangafuni ukusuka. Nifike nina la and ukufika kwenu abanye bahlele ngokuthi banamatayitela yini. Yeah, ngathini kwafika umuzi nje oqala kwabala ila ekhaya kwakuyine indawo mina amalokhuzana izindawo nje zazithengwe ama sites angazi sekuthathengwe Martin West for abemlungu. So sathenga ke abake bathenga nana ekhaya kwathengwa. Then ke mase kuthengiwe abantu anabathengayo bakwazi ukwakha kodwa kwakuqala la ekhaya sakha abanye basebenza abanye ngenxa ukuthi kwakunodlama ababuyanga bezokwakha la kwase kufika abantu ke bafike beyigxumekela bayibekela njengoba manje sekufuneka ukuthi kube khona intuthuko abanye baba bathanda ukuthi manje besuke ukuze kulungiswe indawo le kufuneka ukuthi kufakwe khona intuthuko. Manhleli nomphakathi nixoxane nodwa niyenzini labo ngoba phela sekuyabonakala manje ukuthi noma kuthiwa umasipala uyathanda ukunisiza kodwa khona futhi abangafuni nibonisana nifike phi ngaloko. Siyabonisana nabo uthola ukuthi siyakhuluma nomuntu akhuluma sithena okay ukhansela ukhulume uthi hayi nina njengomphakathi xoxisana ukuthi okay njengoba kuzofika iproject ukuthi akwekwenzeke ukuthi sikwazi ukuthi lapho la kuzofaka khona ipipe uzosusa lowo muntu kulungiswe ngendlela elungiswa ngayo then mase eba nendlela ukhansela ukuthi amenzele ilokhuzana lo damage esuke seyenzile ngesikhathi efaka lelo pipe mangabe ipipe mangabe yini kodwa nje kusuke kunzani kudingeka ukuthi sikwazi ukuthi kuqhubeke ilokhuzana iproject ngoba ngeke uzomane ukuthi uzokwenza into then mase ushiya kanjalo umshiye kanjalo umuntu ekemile yabo lonto uzokwazi ukuthi okay enze lokho asuke kuzokwenziwa then naye mase ke eyalungiselwa indawo le yakhe asuke iphazamisekile ngaleso sikhathi. Isitamkoko lesingihlumeza kakhulu ngoba nje besaqhuma kunethe sikwazi singene ngala endlini yami siphume ngala obuwabonayo lamanzi kumanje axaxa zingenxa salo isitamkoko kwasavaleka la siqhuma senzeke sicwale yonke le ndawo lesehlela bekunetha kakhulu amanzi ayangena aphume ngala angase sangimoshela inke finishing ngenxa yaso ngoba phezulu lapha emgaqweni senziwa senza sicela ukukhona utshani omningi lo utshani omningi gcina amanzi bekwemvula ngasakwazi aqhubeka ngene emotion agcina avimba isona ubona le utshani agcina sewela la kuthini. Ehambele ezindaweni ezahlukene ukubheka ukuthuthukiswa kwengqalasizinda uPhilani Mavondla uthi baphezulu kwazi izinhlelo zokubheka izinhlelo ukuthi bengaya kanjani kubantu ukuze bezoxazulula izikhalazo zabo. eBluff umkhandlu weTheku uzama ukuthi senze amanzi lokuthiwa i-remix esihlanganisa amanzi okusuke lawa kade kwakuyisuwa
bese sohlanganisa namanzi aqhamuka olwandle bese ke nesibe namanzi angaphuzwa ngwaphuzileke namhlanje ngiqala ukuphuza amanzi avela kwisuku kodwa ke amnandi ase right ahlolwe odokotela bese obheka leyo project yenziwa uhulumeni umasipala wasemkhandlu weTheku kuhamba kahle ke kuyathembisa konke sasisuka lapho sahamba saya kweEstoni mawuphuma nje eNkamba Town siyobheka i-pump station yakhiwa lapha yakhiwa umngeni water leyo pump station kufanele isize isiphungulo lenkinga yamanzi ukuza eMlazi Mbumbulu kulezo indawo lapha esenzansi sinoline okhona vele oqhamuka eEstoni oshona eMbumbulu sifuna lo line usincede ngenkinga yamanzi esinayo eMlazi ebese okwenza ke namhlanje ukuthi sibheke ukuthi kuhamba kanjani necontractor nokuthi singenze njani sezamaqhinga ukuthi ukusheshsha kancane kubukeka kuzosheshsha kodwa kuzothi ke mase seyibona iprogress nathi hamba nje bakuvunyelwene bese siphinda futhi siyasho ukuthi kwenzakalani njengamanje ke silaka Mashu safika la kaMashu sathola kune blockage embi kunezindlu ezakhiwe phezulu kwepipe eseyibanga inkinga nako umphakathi wakethu ubuye ufake into ongafanele ngempela ingene toilet bese siba nama blockages njengalana sekuqoqotha line sikhiphe la tuhamba khona siufake kwelunye uhlangothi ilokho ke sifuna ukuthi kwenzakale futhi kuphela isonto elizayo labantu bakakhe sebehlala phezulu kwendle bebe behlala esimeni esibafanele ukuthi bahlale kusona ilokho ke besikwenza la manje bamavundla nibasha ningene unyaka usuzophela emva kokhetho mhlawumbe mangabe nibheka yini ezinye zezinto bekade ibambile ukuthi izingalungi nokuthi ukusuka manje kuyaphambili mhlawumbe kuzothatha isikhathi esingakanani sibheka nangokusebenza kwezimali ukuthi ngabe nazi izimali kuzodla isikhathi malini ukulungisa zonke lezi zinto kunzima ukusho ukuthi sizothatha isikhathi esingakanani esifuna ukuvuma ukuthi umonakalo mkhulu awumusha mudala nje mudala kakhulu kunethu izinto ziyalungiswa kodwa ingalungi esivumelana ngako nje manje ukuthi sonke siqala kabusha somkhandlu omusha sifuna ukuthi esikhathini sethu kuleminyaka emihlanu ezayo sibe senze umehluko obambekayo ukuthi noma uvula amehlo nje ubheka ubone obonakalayo ilokho esifuna ukwenza imali ke asinazo ngoba nje ubone nje basila sihleli khona njengamali asimkhona njengamanje akekho umuntu okhokha ama rate la kodwa kufanele again sibanikeze le service esikwazi sibangayitholi kwakhona ke lokho kwenza naleyo mali encane evela kulabo abakhokhayo igcinise kufanele ihambe indlela ende nohulumeni omkhulu akanayo imali kodwa ke sizozama sibambe la kubambeka khona injongo ukuthi sifuna ukugcina sifikile phambili uveza ukuthi imiphakathi yakhe eindaweni uthola ukuthi kusazohamba amapayipi lapho njengoba nala kunenkinga yazo idamkoko mhlawumbe yithini inhlelo zokuvimba zonke lezo zinto ukuthi ingabe isaqhubeka ngoba kwesinye izindalo uyawuthola abantu sebakhe imjondolo emva lapho mangabe sebefuna ukuthi umasipala bakhe izindlu inkinga nje izwe lonke libhekene nayo kodwa eThekwini ibukeka enkulu zokhumbula ukuthi eGoli khona izinto abantu ekuthiwa ama red end uthiwakha nje bebe bebhizinisi asifuni ukuya lapho kodwa mawubheka indlela esibukeka siya ngayo phambili sizogcina singafiki ngoba ukuvele nje kuthatha izindlu zakhiwe phezulu kwepipe akusizi ezinye zakhiwe endaweni embi okufanele ibuye idedela amanzi adlule kukhona la sogcina siphoqeleka ukuthi umthetho sithi awume ube umthetho sisazama kwama sibonisane sikhulumisane kodwa khona la sofika kwa sithi umthetho akube umthetho sonke asohloniphe uthi ukufaka gesi emjondolo yaseSikhawu Lake kuzodla umasipala imali engaphezulu ka10 million wamarandi umsebenzi oqala lona onezindlu eziwu640 u2.4 million ukuthi kuqale kufakwe ingodo bese uthi mase kuxhunywa kufakwe indlinye icost umasipala u7000 rand leyo izoba 4,450,000 kusho ukuthi uma ngabe uyihlanganisa yombili ithi ayibe u7 million iproject leyo yeJohanna Road bese kuthi iproject le Gum 3 njengoba ngishilo ukuthi akube u2 million bese labo 7000 bokuxhuma izindlu eziwu540 ube u3.8 million uma uyihlanganisa ke nayo i6 million so ke iyonke ke imali esoyispenda u6 no7 million ngoDisemba lo masipala wakhipha isinqumo sokuvala amanye amabhisha aseThekwini ngoba wakuvela ukuthi kunendle engena kuona lamabhishi echaza uMavundla uthi imjondolo eseduze neziphehli manzi kule ndawo iyona entshontsha ugesi bese kuphazamiseka ukusebenza kwepump yendle egcina isichithekela olwandle nakumfula umngeni uthi kodwa ukufakelwa kwabantu ugesi unethemba lokuthi izinto zizoshintsha uDisemba la asithole sesenkingeni njengomkhandlu weTheku
ukuthi kwakunendle kwanyisuwa eyayiphoseka emfuleni olwandle bese iqhubeka-ke ihambe iziyofika eBhishi kwaphoqa ukuthi sigcine sivale iBhishi. Uma silalela-ke uzwa kuthiwa umkhandlu onyukubeza imvelo nolwandle eqinisweni eligcwele. Lo mphathi wala njengoba ubona iy'ntambo lezi iy'nyokanyoka ey'ngena kule mkhukhu iwona osusibulalele i-pump station yethu la kufikela khona indlu kufanele ngabe iyaphanshwa iye eplantini la izofika ilungiswe khona igezwe khona. Ngakho-ke indle siyathanda sithandi isingena emfuleni umngeni iqhubeka ishona enzansi olwandle akukho futhi esesingakwenza ngalokho. Kunemizamo-ke sesizama ukuyenza sekufanele manje ipayipi leli lingabe lisama la lidlule lize liyofika eplantini ukuze sigweme ukuthi kungantshontshi ugesi lesinako. Emasontweni amabili edlule ithimba lezindaba like lahambela naseHezemia Dam ukuyobheka inkinga yodonge lakhiwa elingapheli okuthiwa magnethi izimvula likhiphela ngaphandle amanzi agcwala umfula umphakathi ugcina uzizwa ungaphephile. Umphakathi wakuyona leya ndawo wazwakalisa ukukhathazeka ngalo leli damu njengoba wakuveza ukuthi ukuba khona kwalo ayikho into waziswayo ngayo nanoma kunezinkinga. Wathi futhi nokushoda kwamanzi kuyimpilo abahlezi bephila ngaphansi kwayo. Usenzo Mchunu ngesikhathi eseThekwini ngonyaka odlule wathembisa ukuthi izolungisa indaba yokuntuleka kwamanzi ikakhulukazi kuthuthukisa ingqalazinda nasemadamini. A practice in South Africa by local municipalities, let me just say by municipalities in South Africa, that they don't pay attention, necessary attention to infrastructure, that is water infrastructure in this instance, all over the country, metros and major towns and small towns. There is less than desired attention to infrastructure, water infrastructure in particular. People would prefer to tell you how much leaks and losses of water they are suffering than tell you about their specific concrete programs in terms of water infrastructure, be it old infrastructure replacement, be it operation and maintenance, be it even replacements of fractured infrastructure for one reason or the other. You'll recall in October when we were here, we had to come back after a few days to Maritzburg to look at the wastewater pipe that was threatening to leak into Umsunduzi River, Umgeni river system, which would have been a major pollution if it was to go on unattended. So nationally, we lose between 40 and 45% of water. Now, we were saying yesterday, as part of what the steering committee will do, as we prepare for this Umkomazi Dam project, we need a shift, and we need that undertaking from all the municipalities that are concerned, including the metro. How much are they going to commit to water infrastructure from this year onwards? All over, you remember we met 7 provinces where we met municipalities, all municipalities that are water authorities. None of them failed to tell us about problems of old infrastructure, leakages as a result of old infrastructure and so on. It's as if you are mayor, if you don't talk about old infrastructure, you are not mayor enough. But they don't tell us about what is their reaction, what is their program of repairing, what is their budget per year going forward to repair that. And that is a major weakness which puts us as water and sanitation department under the bus. Obviously, we're not going to allow ourselves to be put under the bus by
a lack of efficiency on the part of municipalities as far as water is concerned. But I must quicken to say that their problem is that they then have to pay for water, including water that gets lost to the ground. Amanzi kwezinye indawo ezakhela iTheku umphakathi wakhona sewaphila ngokulethelwa ngamaloli amanzi, abanye bazithole bevalelwa nasebusuku. Ngudebo Sibisi, Ethekwini. Linabenyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisaba ukuyehlela seliguqesela uhlelo lwanamhlanje obelikhethekile kuze kube ngokuzayo inkosi inibusise.